Just Indetaluto wesifazane ngaxoleleki mayithatha indoda ifake ensimini yami ukuthi amageja esihlakula ngawo walinganisa iphutha likasomandla wami khona abanika amageja amancane khona abanika amageja amakhulu awayimosha iphutha likasomandla wami khona abanika amageja amancane khona abanika amageja amakhulu esihlakula ngabo balingane isithathu abantu kakhulukazi namhlanje uyadlula nje ensizweni emahosteli uthini izona umyalezo banika wona abese sinika ukuthi utholakala kanjani. Ngithe nje angidlule nje ngoba nami ngizela eThekwini emva kweekend ebinkulu ebinkulu so thina ke besisebenza ibhola ngokwenza ngomculo umsebenzi ibhola umsebenzi bekukuningi nje obekwenzeka so thina ke besingatholika ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sikhiphe mangiyikhipha ke mina ke nje ngisayodla inyama lapha eThekwini ngase hayi nje la khona shisa nyama hayi mawuyodla inyama ubiki ukuthi uyangaphi ngiyabona ngasala ngibhekile akukulungile ngithi angidluleke so ngase jaye ngidlule ngibingelele la ngoba ngibingelele nje insizwa emahostela ngoba nami nje ngikhule ngihlala khona ehostela kakhulu nje ngathi mangiqeda isikole ngahlala lapha kwaMashu kwaMashu ehostela yabona nje lapha ne block 482 ngihlala khona ke mina namanje isekhona leyo block ayikadilizwa ayikarenovate iseyiyo nje njalo umbhedo wami futhi usekhona ngawushiyela ubaba umbhedo ne18 nje 18 awunyakazi nje leyo mbhede uma uvula ngaphansi unendawo yokufaka izinto phakathi yabo faka izinto phakathi une wardrobe wakhona wakhiwe nge18 awunyakaza awumovie la ukhona awulokhu sidle kakhulu manje njengoba kune18 afana bese uba nenduku inokwazi noma uvana ufaka ingubo njengoba ula indukwane yokuhenga kule 18 hayi kwakhiwe nje kahle impela fike ikhona induku efakwe phakathi ukuze ukwazi ukufaka amahenga bese kulenga kahleke lapha amacala ama18 ngapha nanga yes bese ke icapha zakhona kube icapha lezi ezakhiwe ngamaplank ukuze ukwazi phela ukuvula uphinde uvale ukwazi ukukhiya futhi udonsa khona mfana vakashela ubene ndangayana noma babethi hey wena mfana hayi akulokushini ufuna lo hayi akwenziwa lokho lapha kwangenziwa lapha phela manje imbhede phela u4 endlini anamdiyadi analutho hayi awukho umdiyadi imbhede u4 uyabona nje imi 22 yabo kanje so awukwazi ukwenza into la uma ufuna uzophuma emjondolo ke ikhona imijondolo ekhona lapha ngaphandle lapha kotikolosha lapha khona ubhuti tikolosha lapha odayisa ama fruit enimiza imali bani 50 rand sangihlukane hlukane wekhosha usuqalile ushaya isiginci kuthiwa uma umsindo wena mfana umloku ucula kuthiwa umelangane yini umsindo ukhona wona kunomthetho wokuthi kokhona umthetho wokuthi ngo9 ama red hayicisha ngo9 madoda basibulala labantu ngo9 ebusuku ufuna ekucishwe kulalwe ngoba phela abantu bayasingena ekseni bayasebenza uma uwadlala nje iredo sekushaya u9 uzozwa nje ngale ngoba umzobe seshaya udonga ngale ki isayini lokuthi ecisha phela manje sekulate thola mhlawumbe sisahlangene sadlala umlabalaba amaphepha lapha so nje impilo lapha nemnandi kakhulu ukuthi nje ke ama hostel asabekwa kabi ngathi manje indawo la okubulawana khona kakhulu umnandi lapha muhlala khona ngoba kunabantu nje khona engabafica khona mina ngaze ngahamba khona basekhona futhi namanje bayaphila so ke kuba indlela yokuthi wena uyiphethe kanjani mangabe ukhona ngoba awuveli usuke nje uthi hayi nanga ududu asimbulali cha ubulawa ofunekayo uyabona ke indaba engiyicabanga futhi ikhona into ekuthiwa hayi utshela umama phuphuke azosilanda sifuna ukulamanisa manje ya phela umama emakhaya qala ahlale lapho 50 rand babethi mangabe indoda sihleli kakhulu ingasaye ekhaya
umama yena bekhuphuka Yeah. aye hostel Yebo. beze bethi abasekhaya ke ulandisisi Yebo. Hayikhuphuka kule nyanga. Imjondolo phela idalwe yilokho futhi kakhulu Oh. imjondolo ngoba ukufika kwabantu besifazane ehostel thola ukuthi manje phela akakwazi ukulala la endlini Nibaningi. sibaningi Yebo. ubone indoda ke siyakho umjondolo ke eceleni agcina imjondolo semningi Ngiyabonga. inini endala imjondolo mama Mdudu lapha ehostel Inje social networks umuntu wawo usitshele khona uzosivalela seyophuma ke shaya into zakho. hayi ngikhona ku Facebook nguqhosha ushiya space uthi ngokwenza kwakhe Yebo. qhosha uthi space ngokwenza kwakhe imina ke lowo ngikhona futhi ku Instagram uthi @qhosha ngokwenza kwakhe ngikhona futhi ku TikTok qhosha_music1 yeah u TikTok lo qhosha_music1 ke lapho ngisaba nokusho. Angikona kanti ke nje ke mina ngiyatholakala ke nase ithupeni ubuyile ngene ngicofa la ithupeni la ngiya WhatsAppeka ku 073 277 3968 073 277 3968 Istation sakho ngizosibheka njalo sikhombe la singakhombe indawo namhlanje. hayi zobe sikhoma khona zobe sikhoma khona zozobona Manje ke okhuluma namasadawana ngabe ngenza iphutha ungasho ukuthi yebo angisawubona ujiva wakho lo nemibala yonke yelo lo wezayona luphi umjiva so ulahlile kancane ngiyaye ngufake mangabe kuyimesh enzima kakhulu edinga ukuthi ngithandaze kakhulu ukuthi ngiwine manje ke sengawina njalo ke manje sekuyabhora ngisawufaka lo mjiva ngoba vele igame negame engidlalayo ngiyawina manje asekho isidingo sawo